Ngithuke ba. Hawu, abantu bengaka futhi ngithuke ba, ubani ngithukileyo? Akeze kimi. Abo nca ngisho ukuthi akuso lo othi ngithukile. Uthini? Hayi, ngiyamrobha phela. Angithi uyabona manje umsusa phakathi, uyabona ngabe uhamba uthi uZuma ufika umsuse kubantu. Because uZuma uyinyama kubantu. Ukuthi kufike umuntu lapho kuthemba uphuma kwa-Metropolis, uyiphoyisa, wafika hamba ngeveni la, wafaka la, wathi ucela ngisuke la ngihambe la. Umbuzo wami uthi ngihambelani la? Wathi kuthiwa ngibalelisile, wena usanenhlanhla. Akathuke mina. Umsindo la kukhuluma mina ngedwa. Hayi, awumbize baba lo muntu. Hayi, awumbize baba. Hayi, madoda. Hey, lalelani. Lalelani ngitshela, lalelani. Hallo, hallo. Ngizocela simhloniphe ngoba naye uthunyiwe. I-problem enkulu sifuna lo othumile. Hayi ke, ngifuna yena mina. Hayi, lokho kulokuthunywa icagogo, icagogo, icagogo. Afike nje one time insizwa ephethe amandla. Ngoba nami ngiphethe yini? Amandla. Bekuhlangana amandla. Ongqondongqondo. Yena ungqondongqondo ukuphatha itheni. Mina ngungqondongqondo onjani? Olaphayo. Ngifuna ukubona uSathane noNkulunkulu ukuthi bani umuntu onamandla, uNkulunkulu noSathane namhlanje. Sihloko lesi. Ngasazi isihloko. Uyazi ukuthi lento yenziwa ngobani? Ngayazi ukuthi obani ababenza lezi zinto. Ngawutshela ngelinye ilanga. Umsindo nigcina nini ukuzwa likhala i-CD? Nike nayithi i-CD ikhala. Ngabe niyezwa kuthiwa umsindo wayo. Manje ngiyakhuluma kuphela. Uthi yena kuthiwa mangehlisa umsindo nenhlamba. Ubani engimthukileyo la kimi? Ngoba ngizikhulumela, mangabe inhlamba uzoyichaza inhlambani. Yabona ke le ngifuna ukukhombisa ngongqondo ngqondo mina. Yabona uzoyichaza le nhlamba. Ngizombuza nje ubusuzwa wena uyazazi yini ukuthi ungama-sperms wena kahle. Ngizobuza yena njengoba ngqondo ngqondo, wena kanye uyazazi yini ukuthi ungama-sperms kayihlo angena kunyoko wakhula ngaphakathi wathuba umntwana. Uzawezwe kahle, ngisakhuluma indoda enkulu namhlanje. Mama wathi nje inhlamba, bese ngithi inhlambani. Ngoba yena kanye useze waguga, uney'ngane, usaba ini? Usaba umntana, kwaqhamuka ini? Iy'ngane. Ey'hlaba kuphi? Enkomeni. Manje sikhuluma ngenkomo, awubheke iy'fanele enziweni ihlatshwe. Inkomo ayibukwa ngamehlo, yenziwani? Iyahlatshwa. Ubani ongifundisa ukuthi iyahlatshwa? UZuma. UZuma waze waboshwa eboshwela ukuthi iyahlatshwa. Sesizocela izinja zikaLikota manje la. Izinja zikaLikota noMbheki lezi. Wozani madoda nimncengeni.